umfundisi wakaZulu isikhathi siphatha amakhosi sibe sithule kanti sinenkanyama intombi sinekanjiswa kumtaka unogwanjwe isikhundla kakhulu naziso bashushisi bonke wajike bafaka ejele endaweni yaseMatriwe. Ukubona sihlangene lana inkosi ukuthi silenze sikhande ilo intsha sibe futhi nomdlalo. Sonke siphinde sibe noxhaso lokuthi abazali nabo senzele ukuthi bona bangabi nenkinga. Mina ngukhaladi engomeni ukuthi igama mina ngusiphelele ngoba manzi. Ukhaladi ubonga umtshezi ubonga uDorisi. Ikhumaze FM njengoba sahlangana sinobapha ukuthi lento ayilungise. Ukhaladi njengoba sayilungisa sasilungisela ukuthi sike sakhe ini isizwe kubonakale ukuthi izingane zaseMateko uma ukuthi zifikile lapho khona kubonakale ukuthi hayi ngoba isuku mhlambe ziyodlala noma isuku zikwenzana. Inika nyanga Koda başa kutusu var ya. Bu bile bak ya. Emus. Bu ne yaptı? Ani sabun ne banyo? Siap.
Sorry. Yeah, bomb. Number 2, number 3. I know. Yethu sibone ngayo ukuthi sakhe isizwe ukuthi sithi nje ngamafuphi igama elilodwa lokuthi nje sithi ayibuyele emasisweni ngoba baba ingoma iyona into even obabamkhulu abakhuliswa ngayo. Nathi siyalethanda ukuthi amasiko iwona into ekuyiyona ekumele siyilandele.
sivula lapho iqembu igama saliqamba ngokuthi Amakhosi Emvelo. Amaqembu akhona lana kufike kube yithi amaqembu akho iqembu elikhona njengamakhosi emvelo masizizoba namabalengwe iqembu elikhona siphinde sizoba neqembu umthwalansiza mase siphinde sizoba neqembu imbali zesizwe. Sicela manje uchaza kubazali ukuthi sizame ukubambisana ngoba nje basebebonile ukuthi njoba la ukukhona hayi ngoba kusuke mhlambe kudlalwa kwenziwani sina sifuna ukuthi siphambili. Sifuna ukuthi noma into besingayifisa singayithanda kulento le ekhambeni kwesikhathi ukuthi njengoba sizama ukuthi siphinde sithi ukuthi kulento kubuyise emasisweni noma sebengekho baningi abantu abathi abalento le abalandela indaba yamaciko nokuthanda ingoma kanje yabo. Ongakusho mina bengingathanda ukuthi siphinde nje mhlambe ngonyaka nje ngabe kathathu noma ikani kodwa nje ilento le meyigcine iyilo inhloso yethu ifezekile ukuthini abantu abaningi sibabuyise babe ilento le eyayikade uzulu omdala. Yabonga bafundisi yami. Ngaba kanje yalo mntana. Mina ngoba ifundise enkosinathi. Iqembu lengoma efunde enkosinathi. Namhlanje Zikhuluma nawe khona mama nje. Zikhuluma nawe khona.
Next time, ngiyakwazi ukuzuma.